Jesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyabingelela ibandla lonke egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Igama lami nguhlakaniphile ngwakwaMbhele. Ngikhonza khona la ekhaya. Ngiyambonga nje uJesu uyinkosi esasibiyele esabe nathi kuyinkonzo esazosigcina njalo. Ubufakazi bami nje bazalwane ukuzombonga uJesu ukuthi ungigcinile ngumuntu omusha. Ngihambile endleleni ngikhonza nomzali wami, ngisahamba ngilandela umzali ebona ukuthi hawu ingane yami iyakhonza, kanti lutho mina ngizenzela izinto zami nezinto zelizwe nje, ngibe umzalwane okholwayo enkonzweni, kepha ngaphandle nakubangani bami ngenza izinto nje angiyiphethe kahle umzimba wami, unikele nje kubafana noma kanjani. Ngase ngathola abantwana bazalwane wokuqala wadlula emhlabeni, ngangena kuleso simo bazalane. Owesibili ukhona uyaphila, kepha engubongayo kuzo lonke leso sikhathi uJesu wayekhona nami, kepha mina ngase ngisukile kuyena. Kepha ngiyambonga uJesu ukuthi wangigcina namanje ngiyakholwa nguye, wangigcina nje noma sengizele, wangenzela umusa. Khona ngiyakhumbula 2011 wafika ubaba nje ngigxilile ezonweni, ngingabonakali noma ngumuntu omusha noma ngiyisalukazi, kodwa wafika ubaba Dlakude wafunda nje izwi cishe uMateyu 6 angazi verse bani kodwa noma 20 elako 25 la elithi ungakhonza kanjani amakhosi amabili. Ngoma mina bazalwane ngangiphila nje impilo yami nabangani, nakuthiwa kwenziwa zonke izinto ngiyatholakala, nasenkonzweni ngiyatholakala, kepha ngibonga uJesu ukuthi wangenzela umusa. 2011 ngasindiswa, ngaqala kabusha ngomusa kaJesu nje. Engikusho ukuthi noma usungenile entweni, kepha uJesu uhleze nawe ekhona zikhathi zonke empilweni yakhe. Ngiyambonga nje ukuthi neyami impilo ngimile ngumntwana kaNkulunkulu othethelela izono, ongajoli nangengqondo noma nangani, kodwa nje othanda ukuyinikela uJesu ngenhliziyo nangayo yonke umzimba, ngoba kuthiwa umzimba wethu uyilithempeli likaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu siyakudla nokudla nakho konke, kodwa umzimba ulona thempeli, kufuneka uhlale ungcwele izikhathi zonke nje. Ngiyambonga uJesu uyinkosi nomsindisi, uyaphila empilweni yami. Ngikhuthaza nabantu abasha, umama esakhuluma la, ukulalela kubalekile, ukulalela, ngoba nami ukuba ngangilalela ngaba ngiyitholanga esimene esinje, ukuthi ngingabe ngisatholala noma ngumusha noma sengugogo noma sengubani. Kodwa ngibonga uJesu ukuthi ke na uyabuyisa ubusha bethu njengokhozi uma uhlala kuye, uzinikela ngayo yonke inhliziyo nangayo yonke ingqondo nangakho konke. Uthi ezwini lakhe uthando nokuba nothando lusibekela yonke inqwaba yezono. Ngiyabonga bazalwane, amen.